Akubingelele ngikwamukele mbukeli lezi izindaba ezingenandaba ifundelwa sifiso okuhlwa kwaMsimango sawubona. Lehlehlela mhlazi isithupha kuNtulikazi icala laloyo wayomsakazi wokhozi FM aphinde ube ngumongameli wamabhinca uNgizwe Mchunu. Kanti ke abalandeli bakhe uNgizwe Mchunu abanemeneze ngalesi sinqumo bakhala ngokuthi phela nabo bacela insuku emsebenzini ukuthi babone lecala liphela baphinde bagibele futhi imali yetekisi abasenaso isikhathi solokhu hlehliswa. Kanti ke intatheli yeKing Zoso TV uZoso uchaze wathi khona ke uPresident webhinca nation ungezomlando mfokamchunu obezovela khona ke ecaleni athweswa lona ke lapha ke ukuthi yena ke umuntu wayibhebhethikisa ke ukutapwa kwezitolo kwaqala ke eKZN kwaze kwayogcina ke eGoli. Ngaza kwethu namhlanje bekulindele kuba ke kube iJudgment Day khona la lapha ke eRandburg Magistrate Court ukuthi ke ngabe ke icala ke liyamgweba noma ke uyahlawula. Kodwa ke lokho akwenzakalanga ingakho ke abantu ke namhlanje bebethukuthele beganunwa. Sesivala kanjalo ke thina izindaba zethu ezingenandaba. Khumbula mbukeli ukwazi ukuthi uhambe uyosubscribe lapha ku YouTube channel kusifiso okuhle Msimango on air, ulike ushare ama video uphinde uthege bonke abantu lezi izindaba ezingenandaba.